emhlabeni wokwezokwelapha, emhlabeni wokwezokwelapha, emhlabeni wezinyanga, emhlabeni wezangoma, angazi noma kuzofika futhi nakuba Bolofeti. Ngiyanxusa madoda abazalwane, nxusa kakhulu. Kunamadrama engingawangeni mina maye ngaqondananga nami engiwalinda aze afike kimi. Ngike ngalalela angisayazi ukuthi yipi inyanga ebidobhene nalomfana lo abathi nguNtsika o hambe thinta nje kuyinyanga nalabo abathi siqoliwe u1010 bathi expose. Ngayilalela lento lena ngathi no man, mina ngihlakaniphe kakhulu, ngifundile. If bengisezicathulweni salenyanga uza kwethu, akunandaba ukuthi uyabenza kahle noma yenza kabi lo Ntsika Zulu, angisimo mahluleli walokho. Kodwa la indlela engizobe phikisana ngayo, bethembisana, bebalelana, bekalelana isikhathi, omunye athi mina ngeke kuphela u3 days, omunye athi ngizokushaya ngezulu, ngizokubonisa, ngizothinta, omunye athi hayi ngikunikeza u3 days ngishaye ma ungahluleki uyiskemu. Ma u3 days lo engaphela ngingafanga kusho ukuthi wena uyiskemu. Uyabona ukuthi lapha kusuka sokutestwana ngenye indlela man. Noma ngabe kuthiwa kunezinto zoku-exposana nani, kodwa ngiyafisa ukuthi abantu abake bafike lapho abazofuna ukuhlonipha khona into eyimvelo. Nalabo abayizinyanga endaweni yalo oyinyanga, awuyenzi into yokuhamba upromise abantu ngezulu, upromise abantu ngomuthi uzobashaya. Thina sinazo izinto angiloke ngikupromisa, njalo ngiyakwazi ukuthi umuthi awushayani njengenhlamvu. Umuthi uyadinga ngudabule nthule, makathi ngizokudabula ngudabule nthule. Usungaphela nonyaka wena uzizwa ukuthi uright, wena kanti adlekile amathumbu la aphelile awusekho wena. Mina bafowethu, ngabe uNtsika khona lapho nalenyanga lezi engigodla ukuthi ithe ngubani igama layo le kade ithi ilwela udokotela. Mina ezinjalo izinkulumo ngikhuluma nje ngoba ngiyanibonisa njengabafowethu nje siyaxwayisana, angene ekuthinini ubani wrong ubani right. Asingadlali ngokutrethenishana ngemithi wami. Okokuqala ma ungasashayanga thina sizothi awunawo. Okwesibili wena othi akushaywe, ma usushayiwe lapho ayikushayile lento ayikubulalanga. So kufanele sibuze ukuthi hawu ndoda, kanti manje kunjani makunje? Madoda leyo ngiyacela lapha kunamadlozi in place, unless if lobu bunyanga is a joke, right, akudlalwe ngabo kulungile. Akudlalwe ngabo kulungile. Eyokuskenywa nokungaskenywa nani ayikho emandleni ami, amfuna ukuphawula ngayo. Mphawula ngale eyokuthi mani zoshayana ningamemezi ningasitshela. Dabulana nami sibuya thina sizobona ukuthi inkunzi umama. Mina ngiyacela mayibuya kimi kwelami side, angifisi ifike lapho uzothiwa kudingeka itest ukuthi ngizotesta ukuthi mina ngingakhona. Alabo nojika umthakathi madoda. Ngoba ma ingasayenzekanga lento le uba yini emhlabeni. Njalo ziyahlonishwa lezi zinto, ubunyanga sibo bokutrethenishana nokulimazana. Mina ngiyashaya ngiyadabula la kudingeka khona, kodwa ngisuka ngidabula umuntu osehlule ongekalungiseke, olimaza abantu ebathakatha, ongumthakathi ngoba leBhayibheli liyakhuluma ku-Exodus 22 verse 18, ungavumi ukuba umthakathi aphile. Cela ningatrethenishani manje, ningathembisani into ezinjalo. Mawubonakele bizanani nje amadoda emakhoneni, nihlale nikhulumisane nibonisane, kungahlali ukutestwana ukuthi ubunyanga ngabe bukhona yini ngempela. Leyo ingozi. Isexwayiso nje sami, angivuni side noma likaNtsika noma likaNyanga, kodwa likaNyanga ngiyayikhuza, kuyangivumela ukwenza njalo ngoba nami nginyanga siphatha umuthi. Asingatrethenishani nabantu public wrong, izonika isithombe sokuthi athi inyanga vele zenzani. Manje ufuna ukutrethenishana bizana lana umhlangano, yeke lana ufuna ukugcwala ku internet ngento ezingathanga shula. Manje ufuna ukutrethenishana, wena nyangathi utrethenisha uNtsika. Mbizele eceleni bese ngibiza ufakazi oyedwa noma ababili abazosibiza malento siyenzekile, basibize futhi ma ingayenzekanga.
futhi kuyikungcola khona ukutretenishana ngento zamadlozi ninikeza nomuntu ethi nayo ufuna ukuziprove ukuthi nami ngiqinile ngishayeke. Ayikabi madoda ngumbono nizama ukwakha ubuntu phakathi kwenu ukuthi correctana leyo nto leyo akungabi lokho ekutretenishwana kuliwa kanti kuba ngwani le ngakhulunywayo izinto ezingaka mina wangikidnap umfana yena lo unsika bedila nayo ukhethelezi wangikidnapa ngama-gadboard wakhe wathatha izimali zonke kimi ngicala phansi njengoba sikhuluma kumanje yonke into okuthiwa mali wayithatha kimi kodwa bememeza ukuthi mina ngimemeze ngithi ngiyifake ngigodwe ngezibhamu ngeke ngingamemeza isibhamu siyadubulana ngiyasazi kodwa awukwazi ukungizwa sengimemeza ngithi ukhethelezi ngizomshaya ngomuthi usibanibani abantu ababengithumba ngizobashaya ngomuthi mhlambe uDr Mkhulu njengoba nguye owayengitshele ngifonela mhlambe ngenze ukuthi ungikhetheleze kanti nguye ngizomshaya ngomuthi ngizola angikho empini ngisekulapheni abantu nani phumani ukuba sempini makunendlela enizama ukuyilungisa noma nifuna ukuthola istrategy indlela abantu abazobhadala ngayo izinyanga ayitholakale ngokuthula nani nina enizinyanga ungavele ungenelela susilwa into ongayazi ukuthi lo umuntu uwone kangakanani wathini icala necala lithethwa ngumnikazi enkantolo. That's why kungathi makungathiwa ummeli utshontsha imali yomuntu road accident fund akuhamba kuyoboshwa bonke abameli bahambe bawolelwa ezitoksini ejele anjalo abameli ngeke ukuthi masokuboshwe lo onile sebethi hey we take arms and fight. No, uyekela umthetho udlale indawo yawo nomuntu azilwele. Kodwa siyanxusa ukuthi izinto azenziwe ngendlela kungabi nokuthi one kuliwa negaba elithi dlozi kunyanga kanti futhi mina ngibonanga kanjalo ngithi abaqhubeke balungise kodwa why kanti izinto zabona kufanele zilungiswe ko internet zize ziyolungiswa kuma television lento yathi ukuthi nje it's a what do you call it, it's a film, it's a project, it's business. Yes, business is allowed, but azingafikisila ukuthi akweliwa khona mina injena vele angifuni kulwa angibi namuntu ngiyafisa abantu babambane babumbane naloyo ofikile othena uyalungisa ulungisizwe nimlalele nizwe ukuthi ulungisa kanjani mangabe kuthiwa kunenkinga nibizela neceleni why kufanele kuze kube nabantu abanye basebebona ukuthi nina niyalungisa bazonincedisa ukulungisa manje kwazi ukulungisa lungisani phela nini noDemaceleni ningatreteshana nginikhuza ngayo ningadlalele emuthini umuthi asokutretenisha abantu yeke lani khona